Siyanibingelela nanoma ikuphi lapha enikhona. uDr Gumgum lo. uDr Gumgum namhlanje univakashele ukuthi sikhulumisane ngesifo sey'nyawo. Sengithi angibonge kubo bonke abantu ababambisene nathi locally eSouth Africa yonke nangaphandle. Ama-respond enu abonakele nokubambisana kwenu nathi kubonakele. Nabantu esibathumelela izinto umhlaba wonke bahappy, bayajabula, nabanye babuyisela abanye abantu ukuthi sikwazi ukubasiza. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngesifo sey'nyawo. Isifo sey'nyawo siyisifo esinobungozi ngoba singena kubantu ngey'ndlela ey'ningi. Esinye singena kumuntu ngokweqa, esinye siyathunyelwa. Ziningi iy'ndlela engakhoza isifo sey'nyawo. Kodwa-ke nawo umphumela obona ngayo uthi unesifo sey'nyawo. Kwesinye isikhathi iy'nyawo zakho zizoshisa, kwesinye isikhathi iy'nyawo zakho kube sathi ziyahlabeka, kwesinye isikhathi lapha ey'thendeni zakho uzwe ngathi kubuhlungu, kuyalimala ngaphakathi. Usuke lapho usuphethwe isifo sey'nyawo. Ubungozi obukhulu besifo sey'nyawo ukuthi akugcini nje kuphela kubuhlungu iy'nyawo, kungaze kunyuke kuze kwenze ukuthi ngisho nesingezansi sakho sigcine singasasebenzi. Kunyuke futhi kuze kufike ngisho nasekhanda, ungagcina ngisho sewuhlanya kanti isifo nje singene ngey'nyawo. Ungagcina ngisho ungasaboni ngesifo nje sey'nyawo. Kuningi esikwazi ukukwenza okungenzeka. So kubalulekile ukuthi kube into oyisukumelayo ukuthi ukwazi ukuyelapha usenesikhathi. Mawuzizwa nje uphethwe isifo sey'nyawo, kungaba ngisho nomphumela we-stroke kanti uqala ngesifo sey'nyawo, and ngey'nyawo ungagcina ungasakwazi nokunyakaza nanokuhamba. So-ke omunye nomunye ofisa ukusizakala kuleso sifo, sinalo ikhambi la ekhaya esikwazi ukusiza ngalo umuntu onenkinga yenyawo. Either ziyashisa iy'nyawo zakho noma ziyabanda, noma iy'nyawo zakho ayisakwazi ukunyathela kahle phansi ngathi ziney'nalithi. Usuke usunenkinga lapho yesifo sey'nyawo okumele usheshe uyisukumele. La ekhaya-ke siyakwazi ukuthi sinisize. Okwakho ongakwenza noma omunye ukuthi usifonele enambeni yala ekhaya ethi 071 211 299 999. Cela ukuyiphinda 071 299 999. Uyakwazi ukusilandela kuyona na ku-WhatsApp na ku-YouTube, uyakwazi ukusithola. Usubscribe futhi na kuma-channel ethu ukuze kube lula ukuthi nanoma yinini masikhuluma ngezinye izimo zikwazi ukusizakala. Ama-product ethu kumuntu okude ofuna nje just i-product yokuthi asizakale ngaleso simo, uyayikhulumisane nathi ku-WhatsApp sikwazi ukumthumelela ngisho ngabe ukuphi nendawo ne-South Africa. Ama-product ethu ayafika lapha khona umuntu akwazi ukusizakala. Siyabonga kakhulu indlela enibambisene ngayo nathi. Umehluko uyabonakala esiwenzile esizweni sonke. Nanoma yinini-ke nawe ungasilandela sikwazi ukukusiza. Siyabonga, sophinde sibonane kwenye ividiyo elandelayo. uDr Gumgum ebekhuluma. We are based eGauteng endaweni ekuthiwa iBenoni ePartfontein. Surgery yethu ilapho. Nama-address ethu uzoyithola mawukwazi ukuxhumana nathi noma ukwazi ukusilandela ku-WhatsApp. Uyakwazi na ku-YouTube usikhona, namanye amavidiyo ethu akhona akhuluma ngezifo ey'ningi if umusha kule channel yethu. Siyabonga kakhulu. Bukhulumisana noDr Gumgum. Ngiyabonga kakhulu.